Yakjana madala. Yona kumthwalume lo. The city of Lendaland. Madala. Hayi uyibuka kahle le ndawo ungayibuki ngamehlo kuphapha. Madala. Yona le nto ngitshela ngomthwalume wakho lo. Yakjana la madala. Yazizi ngoma zangasekhaya hlala mfika mnandi kanjani. Hayi amathekwini. Madala yizwa le nto. Madala. Hayi madala. Wani madala sahambe siyemthwalume. Yo, Dali, ave ngijabulile ukubona namhlanje yazi. Yo, kujabule mina. Ngibona. Manje uma wakho uphuma ukangasa ngibone phela la mama ngangithela ngamasi ashisayo. Abe ngangifuni. Hayi khuleka lo ngishiye washo lapha endlini. Hayi ngiyazi uqhamuka. Hayi ke hayi musho kanjalo ngayikho inkinga. Futhi nje ngesikhathi sonke nje mina nawe. Sonke. Dali. Kodwa Dali uyakhumbula namhlanje lo philo usuku. Hawu kodwa ngakhohlwa kanjani? Sokuqala nje sasalala. Ngiyakhumbula kwakunghlaka ba. Kuthi kwakumhlaba 27. June 2027. Yo, Dali. Yazi phathela into emnandi. Uqwe? Ya. Stick sweet. Ugovo. Siqeda. Hawu usho nje? Ngisho manje. Ngingajabulisa ngingangani. Yo. Dali. Yasin. Oh, dili sambe mali. Ima. Imali. Before sambe phela phela. Ngiyeza ntoni phasalana asijoshi. Oh, kadesha thona. Sona sifore into ngokudala lesi. Hayibo, hayi. Wena madala. Oba! Oh, madala. Yenzani manje? Ngizokubuka imuvu ke namhlanje. Mfana wami. Wena madala uyangazi mina wena. Baba. Ngicobile ujaba. Yithi ngiyifika nje endaweni yasemthwalume. Ukhulume nani? Yibo, uyamaza? Cha, kwani wena ima. Niyabambana kule ndawo manje. Emadala uyangazi mina. Ukatala njani mina? Kade ngikatalia mina ngikwaza manje twala. Ngikwazi. Ngikwaze ini wena? Ngikwaza manje mina yesu. Baba ngisasa. Ima wamfana. Niyabambana nani indawo yokumungana le ndawo. Uhlanganaphi? Uhlanganaphi namanje? Wakatani. Wemfana wami. Angenziwa nje mina mfana uyazo. Yaqolisa baba. Uyisa mina lo. Uzwile makala. Uyisa mina wena. Njalo ma. Udayibhidayi mina. Ingaka yasitafe. Indaba thi bayishifile. Kanti vele iphila kufena. Aphe kwaneja lapho ukuthwaqala njengakavuthwa mina.